Ngempela ayikho into esikhuthazayo njengokuthi sizwe abantu bencoma bebonga ngosuku esikwenzile bengabuzi lutho. Lokho kuyasikhuthaza manje umuntu ezongena ebonge, ezongena encome ngoba esizakele noma esizakala yabo. Mina igama kuphasa ngi-channel iNewFleet. Okubalulekile nokufanele ukuthi wena ungangifoneli ebusuku, ungangi-WhatsApp, ufone ngo-6, ufone ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela. @olwethu uthi uphupha uphethe i-umbrella kusho ukuthini? Olwethu into ebalulekile lena ntombi endala. Njengoba umdala kangaka kufanele ukuthi wazi ukuthi kufanele uyabingelela, kufanele uyacela isalukwazi sami. Ukuphupha-ke la i-umbrella, yini i-umbrella? I-umbrella isambulela ngesiZulu, i-umbrella ngesingisi. So sizosebenzisa igama lesizulu elithi isambulela, okusho ukuthi i-umbrella. So number 1, uma uphupha isambulela, uphawu esithatha njengoluhlu uma usisebenzisa ukuvimba ilanga. Lokhu kukhomba ukuvikelwa nokukhoseliswa uNkulunkulu ukuze-ke mhlawumbe ungehlelwa izinkathazo nevivinyo kanye nezilingo, noma ukuze kungehlelwa okubi. uNehemiya 9:12 wabahola ngensika yefu emini. Kanti u-Exodus 13:21 uJehova wahamba phambi kwabo emini ngensika yefu ebahola endleleni. Number 2, asikubheke futhi la uphupha isambulela. Kuwuphawu oluhluma osisebenzisa ukuvimba ilanga noma kwimvula. Yabo, ngoba kungabe kukhombe ukuthi angeke zikuthole futhi angeke zikuphazamise inkinga ezizofika ngenxa yokuvikeleka ukuthola kuNkulunkulu, noma ngenxa kaNkulunkulu okuvikelayo, noma ngenxa yokuvikeleka nje okuthola empilweni, noma umuntu ovikelekile empilweni okwenza ukuthi-ke zingakutholi iy'nkinga ney'nkathazo. Amahubo 91:44 ngezimpaphe zakhe uyakusisibekela, uphephele phansi kwamaphiko akhe, ukuthembeka kwakhe kuyisihlangu nehawu. Kanti Isaiah 4:6 uthi-ke kuyakuba khona kini idokodo libeke ungumthunzi ekushisekeni kwemini nesiphephelo nezivikelo ezivunguvungwini nasemvuleni. Number 3, singabe siyibheka nje ukuthi uma uphupha lesambulela kuwuphawu esithele nokuhlala khuluma usiphethe. Lokho kungabe kukhombela ukuthi umuntu ophephile wena, umuntu ovikelekile. Isaiah 51:16 ngiwabekile amazwi ami emlonyeni wakho nongikusibekele emthunzini wesandla sami. Kanti Amahubo 91:2 uthi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Futhi number 4, uma uphupha lawo isambulela uphawu oluhluma osiphethe unomuntu wakho. Lokhu kusho ukuthi-ke kungenzeka nje nobudlelwano obuqinile nomlingani wakho, nobudlelwano obuvikelekile nomlingani wakho, yabo. Number 5, futhi uma uphupha lesambulela kuwuphawu oluhluma usithenga, ngoba lokhu kusho ukuthi uzoba nenjabulo emphakathini. 6, futhi uma uphupha isambulela kuwuphawu oluhluma usithenga. Lungabuye lukhombe la ukukhetha uNkulunkulu njengomvikeli wakho, yabo. Ngoba se-Efesu 6:11 hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Number 7, kuyenzeka futhi uma uphupha la isambulela kuba uphawu oluhluma usithenga. Lungasho la isinyathelo noma imizamo yokuqina, ukugqiha noma ukulanda induku yokuvika izitha nezigadlo ezimbi. Number 8, uma uphupha la isambulela komunye kungabe kuba uphawu olubi uma silahleka, ngoba lokhu kungakhomba ukulahlekelwa ukuthi olubalekile noma ukushiwa umuntu owusizo okade kuvikela futhi uzizwa uphephile uma unaye. Siyabonga kakhulu ngokusiphala la isambulela, i-umbrella. Be blessed.